ICOSATU ithi xhalabile ngamathuba engqesho kwakunye nohlumo loqoqosho kulonyaka. Ngalo zonke uqikelelo lohlumo loqoqosho kweli kubekwa kwi-1% nanganeno, njengokuba unkinkisho lombane luqatsela kwanemo yoqoqosho kwihlabathi khangeleka inkenenkene. Unyaka odlulwa unzima ezweni, izinga lokuntuleka kwemisebenzi lenyukela kwisigaba esingakaze sibonwe. Ngebhadi amathuba okuba isimo sibe ngcono nonyaka ayamfimfa. Singena kulonyaka asiqali kahle, siqala ngendlela engeyinhle kahle engathembisa ukuthi umnotho wethu ungakhula. I-load shedding Eskom sasinikeza inkinga and siyazi ke mangabe kuneyinkinga ku-Eskom kuvame ukudilizwa abasebenzi, i-economy ayihambi kahle. ICOSATU ithi kumele kuxoshwe abantu Eskom uma isimo sikagesi singalungi. Siyazi ukuthi ku-Eskom kwamoshakala kuphi. Sethemba ukuthi uhulumende uzothi kunyaka ka-2020 kube unyaka wama-action la bezothatha inyathelo ezinqala ukuthi umnotho ukwazi ukubuyela esimeni esikahle, i-Eskom ingakwazi ukubuyela ku-load shedding. ICOSATU icebisa abaqeda ukuphasa umatikuletsheni ukuthi baye emakolishi bayofundela amakhono antulekayo ezweni ukuze bazandisele amathuba okuthola imisebenzi. Ngibongela uMutsho, SABC, eGoli.